Ngibukeka nje kanginje. Ngingujamludi onebala esimongweni. Leli phunga ilengubo yomboza lokuqhephuka. Okwalomthandazo onokhefana obelesele. Yikho lokhu kuphumula njalo okubanga umngingiza kwezothando. Ngingumtshingo obethwe isikhathi eside. Yilo mbabazi oyiwala kulo mgwilizo wasemculweni. Kule ngxubevange yamagama azwakala eyizihata niwuqaphele lwamuqa. Oxwayisa ngalo leli bala elingaveli umusa nothando embengeni yalezi zindonga zegazi ezingawa kwakhona manje sisangingiza kanye kanye emathandweni bahlobo. Jesus. Ngikhulule mntakwethu. Ukuchichima nokushoda isikali sezinhliziyo ezizophulana. Ngiyigogogo nje kanginalo uthando olwanele lokuthanda wena. Kwalolu oluyinkeshezana ngiluchathazele ngunozala ekuseni. Ethi mntanami awukwazi ukubhekana nomhlaba ungaphethe thando esandleni. Lusebenzise kahle ngobuhlakani ungenziso kwami njengonyoko engalibhubhudla kihlo okunamhlanje angimazi waphelelaphi uyihlo waduka nezintaba nengxenye yothando lwami oluyisimanga isipho seqiniso kuye nguwe naso owangamukelisa ngephutha ngakho ke emshungwini wabasithwele ngiyamemezela ukuba kuyenzeka isipho nesikhathi kugejane isipho sifike ngokuphuthuma isikhathi sisasele ngemumva ngakho-ke nawe usengamthanda namhla lo msubathi onqobe lokhu kubhukuda kwasekamelweni esikwaziyo sonke la ukuqonda ubudlelwano phakathi kothando nomphefumulo ukuqonda ukuba njengoba nihleli nonke la ningobani futhi niyasithanda yini umzimba ongenalo uthando ubonakala ngombala wolaka Ulakabalo luthando oselisele dengwane kanje la uhambweni lomjolo walabantwana abavuza uhluzi lwalezi zinhliziyo esifile ngaphakathi kuyacaca. Kuyacaca phakathi kwalabantwana kukhona ukhona onothando lwamanga. Impela. Oh! Oh, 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 oh. Impela. Baba. Yes, yes. Ngathi uthokozile nje bakhe.